Yile ubuqhawe kwabukhona ngoba ngilapha kwabulawa nje kwakuyiqhawe ushaka webo elabusa kwaZulu maningi amakhosi akaya ngamaqhawe kwaZulu ngisho inkosi esanda kukhothama manje ibiyiqhawe ngoba buka nje manje siyakhala manje esilahlekelo lapha isilo sebuzile isilo umuntu omdala uyena bekade esikhulumela manje sebenza izinto bukhoma ngempela ngoba akasekho umuntu ade evele esikhulumela khona nje manje nje sigadile sithule siyanibuka nje uhulumeni siyanibuka ngoba nangomhlaba ningakhuluma niqede kodwa ubambeni ngezandla phela manje ubambeni ngezandla yikho ngithi angifuni ukuyihlomisa impi ngoba mina ngayihlomisa mina ngakhuluma manje ngithi akake kuvalwe eGoli ngithi kakuvalwe eThekwini kuvalwe yonke into manje sengizoba umuntu omubi ngathi manje ngizochitha igazi emhlabeni kanti cha akufuneki kube njalo amandla khona ukuthi lento ingenzeka ngisho kusasa ngithi nje immediately njengohulumeni lento angiyithandi kube ngamayenzeke hulumeni ngiyacela namanje sisakunikeza ithuba awuyikhulume lezi zinto oyikhulumayo kodwa ungazenzi ngoba mawuqala nje ukuthi uyazenza kukhona lapho khona okuzoma khona yonke iSouth Africa uthatha iminyaka ukuthi kube nendlala kuleli izwe lakithi ungavumi uma uyindoda ukusetshenziswa ngabantu abathile uzodayisa ngabantu abathile uma uyindoda fanele umele ubudoda bakho yebo uma uyindoda ufanele umele ubudoda bakho ukuze sizokwethemba phela kahle kahle uhulumeni akaphethe abafana sona abafana beimbuzi thina makube ubephethe abafana sinabo abafana beimbuzi thina bese ngamnika abafana bemlusele imbuzi ube uzongitshena ukuthi akwenzeki ukuthi manje hayi ifuneki lonto leyo ngeke sisayivuma ke lonto leyo uhulumeni webo asiza ukuyivuma ke nje lonto leyo awuzama ukuthi uhlale phansi kahle nabantu bakho lapha eCape Town nibuke lento nikhuluma ke manje ke no Professor 3Seconds ngokuzalwa ngile kwahlabisa ekhaya enhlwathi ngokomuzi ngakhela amakhosi ngiwakhela inkosi yakwaNongoma uZulu ngaphinde ngakhela inkosi yasemdletsheni yasemazimileni yakwaZungu ngiphansi kwamakhosi awu4 wonke lamakhosi engiwakhele ongavela ukuthi uhulumeni immediately